Ngiyabingelela amakhosazana. Amen. Niyaphila? Yebo siyaphila. Hayi nathi siyaphila. Ngicela amakhosazana ayichaza ukuthi angoba namagama. Soqala kwa left. Nalina la ka ke Lucia Nqawe ke reka ko Mkhumbi weZulu from eGoli. Okay, Mkhumbi weZulu ukuphi? Ukuphi nendawo eGoli? Use-Germiston. eGermiston. Okay, siyabonga Lucia. Omunye? Igama lami ngiSanelisiwe Hlongwane sethempelini lakwaMasha. Sanelisiwe Hlongwane ethempelini lakwaMasha ngaphansi ka Shumayeli Majozi. Yes, okay. Igama lami ngu-Andile Thabethe ngisabatha eNqobizitha. Amakhosazana ngiyawabona ahle emhlanganweni. Ngifisa nje ukwazi ukuthi yini eyenza ukuthi adecide ukuthi azohlala emhlanganweni ngoba amakhosazana amaningi ayihlalela emakhaya ayiphumulele abanye babhizi ngezinto eziningi. Yini eyenza ukuthi decide ukuthi nizohlala emhlanganweni? Nkosazana Sanele. Ngicela ukuqala nje ngokusho ukuthi ukuba kwami lapho uyazi ngiyaqala ukuba lapho. Emhlanganweni. Yes. Okay. Yebo. Benginesifiso kakhulu enhlizweni yami sokuba ngifike lapha. So ngithole leli thuba ngesikhathi sokuthi bengingekho into ebengiyenza nokuthi ngisesifoni bengakasha ukuthi uregister song ngaba neqala ukushemba ngifisa manje ukufinyelela ephila. Oh, okay. Siyabonga. Nkosazana Andile. Mina ukuba la emhlanganweni ephila ngezwi angiqala kusikhona kokuqala. Okay. Ngike ngathi mangiqala ukuthi ngihambe ngihlale la sakhiwa amadokodo ngiyaye ngathanda ukuthi ngizolinda kanye nabangcwele la ngoba ekhaya kulindeki kahle ezinye izinto. So avoid ukuthi uhluthuke nasenhliziyweni ngcono ukuthi uhlale la emhlanganweni. Hayi. Since ingekho nento engiyenzayo vele okwamanje isikhathi sami sonke sila emhlanganweni. Kuzwakala kahle. Unkosazana uAndile usuka kuphi ekhaya? Ekhaya kithi semsinga kaNcamalala. Emsinga. Oh, okay. Kusemachunwini. Yebo. Manje uhlangane kanjani negospel yase NCG le emsinga? Ukufika la NCG ngifike ngo-2022 ngangakazi ngendaba yamaNazaretha kaNkulunkulu ngoba ngagcina ukuzwa nje amaNazaretha asephileni. Ngangitshelile ukuthi asoze ngakhonza ngaba nje iNazaretha ngoba emqondweni wami bekunalokho ukuthi abantu abamaNazaretha basuke bedumisa umuntu owumuntu bembiza ngoNkulunkulu. So ngathi mangifika la ngathola isimanga into engangiqala nje ukuyibona. So intshumayelo yokuqala nje kaBaba Melusi ngakwazi ukuthi ngiyilalele yonke bekuFebruary ngaleso sikhathi leso ngifika. Ubuhlangana kuphi nayo? Ku-Facebook, eradiyweni noma? Ngaqale ngamuzwa ekuseni eradiyweni ngizoyisabatheni. Okay. Yebo. Ngayisabatheni eNqobizitha ngafike ngalalela ezinye intshumayelo enye intshumayelo akayiphethe ngalelo langa. So kuyilapho engaqala khona ukuba iNazaretha ngalandela ngagcina sengikhetha inkosi. Okay, ungakabi iNazaretha khona lapha ukhonza khona? Yebo, bengisonta emabandleni amaKristu, bengisonta ebandleni Assemblies of God. Okay. Yini oyithole ehlukile from lapho wawusonta khona ukuthi uzoshiya ukuthi hayi wathi ngilandela nangu Baba Melusi ngoba ngathi ukhuluma kwehlukile? Ukugcina imithetho kaNkulunkulu nokuthi lana iBhayibheli balifunda lonke njengoba linjalo. Yes, nanokuthi nje izinto zomhlaba ungayilandeli kakhulu ngoba vele ziyaphela. Yebo, so ngifuna ukuphila impilo yokuthi ngilungiselele ukuthi ngiyezulwini ngoba ikhaya lethu uvelela ngempela isezulwini. Kuzwakala kahle. Nkosazana Sanele, uhlangane kanjani wena negospel yalapha ekhaya eNCG? Ukuqala ukuyizwa igospel lapha eNCG ngayizwa okhosini kuyisabathi ngo-7 ekuseni. Okay. Yebo, ngayizwa ngayithanda kakhulu indlela umfundisi uMelusi ayekhuluma ngayo. Wakhuluma into eyangithusa kakhulu because nganginemibuzo nami enhlizweni yami ngoNkulunkulu ngihlala ngizibuza imibuzo eminingi kodwa ngalelo langa ngaqala ukuthola izimpendulo ngoNkulunkulu ngaba nentshisekelo yokuba
ngiqhubeke ngimlalele because ngangithi uma ngiqhubeka ngimlalela ngithola ukuthi izintshumayelo zakhe ngathi uzikhela phezulu, kunemibuzo esalayo. Then ngagcina sengena ko-Facebook naku-YouTube ngangena ey'ntshumayelweni ngazilalela ngaphenduleka kuyo yonke imibuzo. Okay. Ungakabi iNazaretha ubukhonza kuphi? Bengekho la bengikhonza khona. Awubuyiphilela nje impilo yasemhlabeni. Ku-interesting ukwazi ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi uyiphilela impilo yasemhlabeni kodwa uyigcine ubukhosazana bakho. Yebo, ngizoqala ngokuthi nje indlela engikhuliswe ngayo. Awukhuliswe ngabazali abebeqinisekisa ngempela ukuthi intombazane bayikhulisa ngendlela ethile. And then la e-NCG ufike ngamuphi nonyaka? Ngifike last year August 31 ngakhetha khona inkosi ngalo lelo suku engifika ngalo. Because ngangizitshela ukuthi ngizane ukufika lolu suku angeke ngisaloke ngishona lena ngiyovele ngikhethe inkosi. Ngoba usunesikhashana bese usuyizwile intshumayelo uyilandela Facebook. Nganelisele. Manje abazali bathini ekhaya mawuthi uzophenduka uzoba yiNazaretha wena? Kade ngumama ngamtshela mzana ngiqala ukuzwa izintshumayelo ngangiqale ngimxoxela ngalesi simanga naye ezilalela naye ela kakhulu and akanankinga nokuthi ngilapha. Akanankinga. Manje ngoba phela abantu ade beyiphila nje impilo yesintu, empilweni yesintu kuyahlatshwa kwenziwa imicimbi kuyasinwa indlama, kodwa mawusuyinkosazana yomNazaretha awusazihlanganisa nazo zonke lezo zinto, awukwazi ukuthi uhlabe uba yingxenye abantu abahlabayo ngoba vese uyinkosazana ayikho into ongayihlaba, kodwa awukwazi ukuba yingxenye yemicimbi ekuhlatshwa kuyo, awukwazi ukuthi ube yingxenye yendlama esinelwa nje i-entertainment yasemhlabeni. Umisa kanjani lapho, bathina abazali? Umama ukhululeke kakhulu, ekhaya yenziwa nje but angizange ngize ngiphazamiseke ngidlalele endlini ngizenzela iy'nto zami. Bangaba nankinga nalokho? Abanankinga. That's very interesting. Hayi siyabonga. Nkosazana Lushi, awusichazele uhlangane kanjani wena ne-gospel yase-NCG? Mina, I didn't know anything about Nazareth. At all? From Northwest ekhaya, I didn't nothing about ibandla lamaNazaretha. Okay, singakaqhubeki nje uthi usuke eNorthwest. Yeah. Wow, that's very interesting. Meaning eNorthwest ngokwazi kwami isikhathi esiningi abantu abasuke eNorthwest bangabetswana. Yeah, kwaSwana. Oh, umtswana nayo. Yeah. Oh, that's very interesting. Okay, awusichazele ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ungowesinye isizwe ngoba kujwayele ukuthi kubethi ibandla lamaNazaretha ibandla lesizwe esithile mhlambe predominantly nje amaZulu. Kwenzeke kanjani ukuthi umtswana uyithola ususenkolweni ekanjalo? Okay, the first time I heard ngibandla lamaNazaretha was from Umshumayeli Ntshangase. Umshumayeli Ntshangase, okay. WaseGoli. WaseGoli. Wayesifundisa from grade 10 until matric. So yena who used to preach to us, telling us from Prophet Isaiah Shembe, and we were against that because Rona Renakreste, so we used to debate for hours about Lakhanyani, Prophet Isaiah Shembe, Jesus. So there was this one time I decided to visit based on my preachings from Umshumayeli Ntshangase. Then I decided to say, you know what, I just want to come now to visit the church. And then I came May 2021. Okay. eGoli. Then that's when I heard Tuba Melusi akakhulumi about isiZulu, abika isiZulu, nothing mara ubufela like a Bible. Which is nathi as Christians we're using the same Bible. So lapho as Tuba Melusi was preaching, he was also quoting Bible verses, which made sense with whatever he was saying. I'd say like yes. So that's how I ended up getting course after I heard whatever that was being preached to get up Bible. So into interesting la uthi Umshumayeli Ntshangase siyazi ukuthi by profession uthisha usebenza esikoleni uyi-deputy principal. So uthi ebekwazi ebebuye ephinde nixoxele ngey'ndaba kaNkulunkulu emveni kwamaklasi.
Yebo, kunjalo. Wow, that's very interesting. Ama-lunch time, Mm. sikhala, yes, debate. Ningayi kuyodla ilunch nihlale nikhuluma indaba kaNkulunkulu. Lutho, enye into that made me to be interested kwibandla lakhe wasitshela ukuthi khona ingilosi. Ngathi how? Ayangenethusa leyo nto leyo. It was very scary. Kanjani? Bahluke kanjani? How are they different? Thina we don't even have ingelosi. Yeah. And then wasitshela ukuthi when we are worshiping on Sunday, we are bowing down to the Romans. Thina. I was like, so Tina is wrong. We are going to church on Sunday instead of Saturday. Washo njalo. Then that was interesting. And I was like, okay. I was just eager ukuthi ngizwe la essentially ngizobona kwenziwani. Ngizobona mhlawumbe nengilosi kodwa ngezinhlumelo zikaba kungelusi nazo imfundiso nje. Hayi. Mhlawumbe usungakusichazela ukuthi uswakwahlanganana naye ingelosi noma na uphoxekile njengeningi lethu. Hayi nami ngidumele impela. Cha ingelosi siyazi ukuthi ikhona kodwa ingelosi ngokwenature yayo ngoba iyispirit nje ayimani ibone noma ubani. Mhlawumbe noma ukuthi uyavela ingavela isimo somuntu so akulula ukuthi ungayibona nje. Angeke uze uyinotice nokuyinotice noma ukuthi uhlangana nayo isikhathi esiningi. Kunjalo. Oh, that's very interesting. Manje nihle emhlanganweni kaJanuary. Ngifisa ukwazi ukuthi ever since nifikile lapha ebandleni lamaNazaretha kaNkulunkulu yini enikuzuzile njengamakhosazana ukube kuthiwa nani ngekho ebandleni lamaNazaretha mhlawumbe nanikhonza kwezinye izinkonzo okanye nani ngakhonza at all. Ngabe nani yiphilela nje njengabantu bomhlaba. Nezinto eziningi ezinye zazo engamukelekile ebuNazarethini kunizuzise ngani kunisave ngani ukuba ngamaNazaretha nibe ngamakhosazana. Ukufika lana nje ngiyinkosazane nakho kukhulu kakhulu. Ngiyabonga nje ukuthi ngisizile ngobontanga bami. From high school vele bese bevele beney'ngane kodwa mina-ke ngasinda kulelo dimeni lelo. Ngakwazi ukuthi ngiphathe kahle nanokuthi ngihloniphe umzimba wami. Ngoba ngiyinkosazane. Bengizenza vele izinto zomhlaba ezinye njengokuliwa ngezinto zezizalo ezinhle nazo zonke lezi zinto kodwa sengifika la kwashintsha konke lokho. Manje anekutholi ngazuthi niyagqilazwa makuthiwa kuphilwa ngale ndlela la ekubeni ngaphandle abantu eniphila nabo bephila ngale ndlela. No. Akunesinto. Hayi cha yakalodwa ekubongayo. Ngoba mase futhi ukubheka ukwenza zonke lezi zinto zomhlaba kudinga imali na eningi futhi. Inkosazana Sanele ngasichazela ukuthi ukuba inkosazana sekukusize ngani kukusave ngani ezintweni eziningi zomhlaba. Engakusiza ukuthi ukuba inkosazane kuyinto ebaluleke kakhulu esikhulayo. Kuyasiza ey'ntweni eziningi kuyagwema izinto zomhlaba ukuthi omubi naye angasihlaseli kalula. Futhi kuyasiza ngokuthi kubuyisa isidima isithunzi banokuzethemba njalo noma uhamba kephi uhlezi uzethemba ube nesikhathi ukuthi yena inkosazane yaseNkulunkulu. Sisho njalo isihlabelelo samaNazaretha esithi ngosina nginethemba unkosazana uLusho Sibhede cela sivulela sona. Sisho njalo sithi ngiyosina nginethemba ngiyintombi ebuNazaretha ngoba mina ngiyintombi ngiphelele. Ngathi sisho njalo. Ngicela nje unkosazana uLusho asifundele sona sonke. Manje sitholi. Sithi ngosina nginethemba ngiyintombi yomNazaretha angiyokwesaba lutho ngoba mina ngiphelele. Nathi siyakwethemba nayizolo sikwethemba nanamuhla siyakwethemba. Sasiphelele. Amen. Awu siyabonga. Manje sikhuluma ngokusina lesihlabelelo. Amakhosazana ayasina vese. Amen. Onke. Sizobe sisina nje ngoba sisemhlangano kaJanuary ngithi. Yeah. Hayi siyabonga. Nkosazana Lushi. Amen. Uthi usuqede i-degree yakho uyinkosazana. Yeah.
Kwenzeke kanjani ngoba i-pressure ema-university yezinto nje ey'ningi zomhlaba inkulu, or ubungahlala eRes ubuhlala kuphi? Ubuhlala ekhaya mhlawumbe ubuvuka njalo ekuseni esikoleni? Bengihlala khona e-Rest. Mm. So ngicabanga ukuthi into engisizile ukuthi mina ngikhethe inkosi first day yami ngifika nje eVarsity. Mm. So ukuba la e-NCG khona kungisizile ukuthi participate kwezinto eziningi nje phile nje impilo esephakathi uNkulunkulu. Oh, so ubuwela ushembe ngisho ufika vese university bekwelusile throughout. Yeah. That's very interesting. So ngicabanga ukuthi mina I was one of the chosen ngasinda ngoba immediately after matric ngiphuma esikoleni ngafika la e-NCG. Hawu siyambonga uNkulunkulu wasekuphakameni. Kukhona amakhosazana angafisa ukukusho mhlawumbe before sivale? Mina ngithanda ukubonga nje ukuthi uJehova nami ungikhethile ukuthi ngibe la. Bengingesikho ukuhlakanipha kwami kodwa bengithandiwe nami ezulwini ukuthi ngibe la ngihlanganyele kanye nabangcwele ngicela ubungcwele kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Mina ngirata go leboga ni. I also want to thank ukuthi nami ngitholele ibandla lengisasemncane. And yeah, siphathe kahle nje samakhosazana siqhubeke nje senze lokho okuthanda uJehova ungane zomhlaba. Yeah. Nkosazana Lelusha, abazali bakho abakaze bebe nenkinga ukuthi uyojoyina inkolo egxile kwesinye isifundazwe kwenye province esebenzisa kakhulu olunye ulimi abafila ngezifi uyeduka uma ubachazela ukuthi usujoyina leli bandla? Babefika kanjalo at first kakhulu baba. Ngoba ngamchazela ukuthi angeke iseza ngakuhlatshwa ukukhuluma namadlozi konke lezinto. So yena wayenenkinga at first kodwa manje uya-understand. Oh, wagcina se-understand ukuthi inkolo nje lena engakhethi isizwe noma ngabe kuthiwa-ke okwamanje sagxile kakhulu ezweni esithile kodwa ayibandlululi ngokwezizwe. Yebo. Hhayi siyabonga.